Ngonale ngane yangale. Awugekeke nsizwa. Anginatshebe izambane enilokhu. Dudu! Iy'nkomo igcwele isibaya ekhaya eyodwa lapha kimi. Kwangathi ngiyazitsha nje. Ngale ngane yangale la. Ngane Cela unginike ithuba, ngisazocabanga. Anginankinga kwekabi sobuye sikhulume nje emva kwesikhashana singatheni. Ngoba nathi vele khona ikabi esisayilindile la. Ya kabi yami. Weka. Hayi ngeke kabi yami. Hayi ngeke. Hawu yake kabi yami ngithiteke lethi yabo. Anginankinga kulungile. Hey weqa kuningi hlala lo muntu umubi kuningi silindile la. Hayi angithuthi wehlile kawa ngithi vele. Awukahleka awukaqonya. Hayi nawe awukamkhuluma kanjalo manje phutha yini kade? Hayi thulani bafowethu ngizobona nje. Hayibo. Yini kabi? Hayibo. Hey! Hey kabi. Hey ibambe ngakho bafowethu. Qinidile kabi ungafi kabi. Hayibo wena kuye. Hawu asehla sonke kabi. Ole iyo. Gekeke mntasemzini. Yimi lo sengingangawe. Ya, ngani sisi? Hayi thabatha. Sisingangawe ngwe. Nikhala ngani vele? Awu abakangiboni. Athi ngibuka. Hawu. Mina ngi-understand ningiphuca ibuko kahle kahle kwenzakalani kini? Hayi khululeka sokubambela. Njengoba ngangathi fahla-ke esikhathini esendlule inkulumo yethu yagcina singayiqedi namanje kusamlapha. Hey. Yazi mina phela ngithi wawudlala nje kade awu serious ngalento. Cha mntasemzini awuthulele umfowethu. Thulalelisise futhi amazwi ami okugcina la engizofuna ukwasho kuwe njengamanje. Mntwasemzini uNkulunkulu wabeka kabi lento. Inhliziyo nonembeza kwangakwazi ukuyikhulumela. Wathumela umlomo ngoba ukuba inhliziyo nonembeza kuyakwazi ukuyikhulumela ngabe uyayibona lento engizoyisho kuwe uyiqonde futhi. Ngiyakuthanda mfowethu. Angiyathanda lapho mfowethu. Seconded. Mntasemzini kukho konke okushiwo umfowethu khona ongakuzwa noma khona ongakukholwa sekushilo kuwe. Ngangithe ngizocabanga, ngisazocabanga futhi. Hayi cela ulinde kancane mntwasemzini asikaqedi sisakhuluma nje ungesabi. Hayi unamanga lo sakhuluma senayo. Wekabi mhlawumbe sibanika ispace yabo. Hayi bafowethu bengicabanga ukuthi nivele nisithe ushiya kancane. Mfowethu asivele siyiqede le ndaba mntakamama. Ngidele iy'nyawo zami ngeza la kuwena nabo bafowethu ngoba sikuhlonipha kakhulu. Ayikabi, ngiyakuzwa konke okushoyo futhi ngiyakuhlonipha kakhulu. Kodwa mina nasi isizathu enginaso. Angikakulungeli ngempela ukungena othandweni oluqondile. Angikakulungeli ukuthi ngingathola umuntu engingachaza naye njengamanje. Angikamnalutho mfowethu. Angikamnazo zonke imfanelo zokuthi sengathola umuntu oqondile kwezothando. Mntasemzini akuzona zonke izinto othandweni ey'phila ngemali noma ey'dinga imali. Mina ngifuna wena ngqo. Ngoba uthando engikuthanda ngalo akulona olubonakala ngezenzo kodwa uthando oluhamba ngomoya. Indlela engikuthanda ngayo ingaphezu kwendlela ocabanga ngayo. Hey wekabi. Lo mfana lo wathi agxuma gxuma. Ukhuluma kanjalo. Hambe. Ake ngithi Athule. ngiyezwa. Hawu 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 mina hawu Ngathi kuyalunga nje. Kodwa ke ake sibone ku 2 days nje. Mntasemzini wayikhulula inhliziyo yami. Hawu hawu. Kuze ngibone ukuthi lokhu besikhuluma ngakho sesivumelene njengamanje ake ngitholele ushuni okhisi yabo. Focus girl, focus.